awukho umnumzana umsebenzi akwazi ukwenza ekhaya ube impumelelo intombazane yazalele ekhaya wangageswa phandle makwenziwa amaphati sihlupheka kanje bobaba bethu phelelisana abazali bethu ngoba ingane ningayiphumeleli nje ezinye eshaya ukuthi ubaba wathatha umama wahlala naye kwazalwa thina kwazi ukuthi umama umakoti la ekhaya kanti umama uyintombazane ayabuza amathongo ukuthi lo ntombazane olokhe yalusa oseze wagugela la ekhaya othinta notshwala makunemsebenzi owakabani ngoba sisikhumbula isigcawu ngaye nakho kugakhe ehlala uhlala nengane yomuntu ungenasigcawu umfana mawuhambe emhlabeni kuzokwenzakala kuze ngcwatshwa mama ba wrong emagcekeni a wrong kuphenduka izinto ngoba ungcwatshwa egcekeni angafanele akancwathi umuntu emzini wendoda engenaso isigcawu manje nangokulotsholwa mayeshona ukuyiselwa kube ungcwatshwa ngoba akaganile uyintombazane la ekhaya phelelisani bese nilanda ingane zenu bafowethu mawunengane sizwa yakithi mawazalisa waphikisisa ngiyakudabukela makunengane wayiphika ngiyakudabukela ngane yakwethu dadewethu usahamba eGoli useThekwini mawaqoma wakhulelwa wasusaba abazali bayothina ekhaya wakhipha isisu igazi lomuntu emhlabathini liyakhuluma awunayo inhlanhla nje uvinjwe lesisu wasikhipha uhlangene nodokotela ngoba namhlanje na kubulawa abantu kuze kubhalwe ngeingisi kuthiwa safe abortion kushiwa kukhisha umuntu kuthiwa kusafe ukubulala mawakhipha isisu ubuyela kubazali bakhe uyocela intethelelo ngoba wabulala umuntu leyo ngane yokuvimba ngisho ngayaphi noma usufile yokuvimba phesha kwethu ngoba abakubo kamfana waye kumithisile bamile ngokuthi igazi labo liyafuneka asingaloboli umuntu ngenkomo ezu11 athi silobona unkosikazi onezingane ezu6 size sikhishisa inkomo ezu11 athi unezingane ezu6 inkinga nje iphelele emgqonyeni kuze kwenziwe ngawo isibonelo endaweni kuthiwa uyiphethe kahle ukhonje kuthiwa uyiphethe kahle kanti kukhonje umgulukudu shunkonka wefusi udlisa abazali bakhe amanyala hamba uyosebenza uhlala nendoda emkipitweni ubuye noplastic unika umama umdlisa amanyala othi ulala nomfana eGoli uze wakhe isubsidy yakha ngemandla umfana ongakulobole ikho abafana ubona kubulawana kangaka akekho umfana ongavuma ehlale nawe iminyaka kwenzela yonke into bese uthi uzomala kanjalo babulawa nje ukudla imali yesoka kayidliwa futhi awuyidli nabazali mawupho umfana ojola nayo imali dlela lapho ko KFC ufike ekhaya ungaphethela uthoba usebenza musukuthenga izinto uzazi kahle ukuthi imali yomfana owembatha naye akaziwa kini